Seningamane lithi siyathakatha impela ngoba naye lo wayevele ngumthakathi. La khona uyadeserve ukuba khona. Uyazazi nje naye la khona ukuthi la khona ila deserve khona. Sasivele sililindile lolo suku. Sasazi ukuthi ngolunye usuku luyofika lolu suku. Kwakuyinja le uqobo lwayo. Musani kusikhohlisa lithi ngoba ngumuntu sefile sibe nenhliziyo zobuntu. Ebengenayo inhliziyo yobuntu yena. Ebeyinja nja. Ebeshoda nje ukukhonkotha lo. Ngakho-ke ngeke sihlale singayidlulisi imizwa yethu ngaye ngoba sisesaba lina, sisesaba ukuthuka ku-social media. Ingane yena bengakusaba ukuthuka. Inhlamba amawodi zisifanele azize bafowethu sizilindile. Kwakungudoti lo muntu, kwakungudoti. Imindeni eminingi ilambile ngenxa yakhe. Baningi abaculi nje obaqedela iphalishi lo mfo ethi bacula amasimba. Anisakwazi nina lokho? Kahleni lina. Umndeni wakhe sikhala nawo impela, sizwelana nomndeni wawo. Nomndeni wakubo ngoba useyinhlungu nokulahlekelwa yilento le. Kodwa yena asizwelani naye ngisho kancane. Kodwa umndeni wakhe hayi sikhala nawo. Ube kwenzeka avuke simqhaqhe ngempama aphindele la khona. Ayibona lento. If besinamandla ukuthi sidibane nawe besiyomqhaqha ngenkulu impama lo mfo. Kodwa nanku-ke sokuzokwenzeka lokho bevele sikufisa. Ngoba uhlulekile ukuthi atshintshe isakhuzo ephila. Wehluleka utshintsha lo muntu. Ngakho-ke bathi sala kutshela sibona ngemoba. Nanko-ke ziyakhala. Ukephi uhola galo? Nawe wehola galo ungudodo umntwana. Udodo okugcina nci. Fuze yena ubhuti wena usiqiniseko la. So maJapan usani nje ukusihlomekisa lesithi sinazo inhliziyo zobuntu. Nibe ningamkhuzi ingane nengenayo inhliziyo yobuntu. Lalimncoma limbeka iqhawe. Limbeka kuba inkosi. Ebhede umuntu. Siqiniseko. Hamba mfethu, hamba. Wawungudoti. Hayibo. Ngeke sithina sihlale singadlulisi imizwa yethu ngawe. Umndeni wakini sikhala nawo impela. Kodwa siyasho ukuthi umaphumulo wawungazalile wawubolithumbu. Wawungudoti.